ingoma kanyezi. Hello Nina. Oh, intandane enhle. Hello Nina. Si, who's? Kanyezi. Intandane enhle. Hello Nina. Intandane enhle. Hello Nina. Who's? Oh, intandane enhle. Hello Nina. Intandane enhle. Yiwo phela. Intando. Intandane enhle. Hello Nina. Who's? Who's? Katelo! Intandane enhle. Hello Nina. Who's? Intandane enhle. Hello Nina. Intandane enhle. Oh, intandane enhle. Hello. Kopha. Shaba. Intandane enhle. Shaba baba. Hello. Who? Ah!